Awusuka madoda. Kubona. Suka. Angas. Ha! Nangithi ngifuna ukhetha befo. Kubona. Oyazwana lenhliziyo yami ngiphile naye. Nangithi ngifuna ukhetha befo. Oyazwana lenhliziyo yami ngiphile naye. Sangizoba thatha bebe bahlala. Awusuka madoda. Ngobuyedelela lona ngiphila naye. Ngizoba thatha bebe baningi manje. Ngobuyedelela lona ngiphila naye. Awu uta Zululand studio. Kubuka wena. Awusuka madoda we. Ibambe mfethu. Asikubingelela sikwamukela lapha ekhaya mangabe namhlanje uyaqala ukubuka luhlelo. Sicela ukuthi nje uhambe usubscribe lapha na YouTube, ungene ku Facebook, ungene ku Twitter, ungene ku Instagram usibheke khona uzosithola kanjani. Mawusearch Zululand Studio TV. Kanti ke mina igama lami nguSihle ngumthembe nguprince Gqobha Myeza sibongo. Usolo nje emahlabathini enhlunga lapha engiqhamuka khona bathi umzukulu wamaqazanyana kalona gabhoza kalube isikomo sengubusika nehlobo inkomo ehluphe waze kube emazini. Namhlanje angihambi ngedwa Zulu omuhle kakhulu ngihamba lapha nensizwe. Bathi uGqobha ngazi Gqobha Gqobha kuphi ngoba mina ngeke izinto ziyagqobha ngabe zincisha umuntu. But asibekele sikamukele ohlelo Ezobuciko kwiZululand Studio. Yebo ninjani futhi? Siyaphila futhi. Mhlawumbe ukutshela abuke nje emakhaya mfethu ukuthi igama lakho ubani wenza ini njengobulana nje lisuka phela igama nje uGqobha yabona. Ngizothanda ukubingelela nje kuyomsakazo wami engimthanda kakhulu nababukeli nje bonke balolu hlelo la Zululand TV. Lo khulumayo uGqobha umfowethu Khumalo eDelida Ntoni esigodini sasemahlathini. Endruneni emahlathini lapho ngiphuma khona kodwa ngokuhlala ngapha olunde bangayi lapho engizinze khona ke kakhulu ngibhizi ngezinto zomculo khona ngoba ngenzana naba record abafuna ukurecorda ngiyakhona ukuba recorda. Oh mfowethu kahle kahle njengobulana nje namhlanje studio uyarecorda kodwa futhi umculo. Into kanjalo nje impela ngoba zonke ingoma zami ekhona ngiyayilidela ngiyayibhekhela ngidlalela isiginci ubasket ngiyadlala ikeyboard. Awuzethule njengensizwa nje uzethule njengamanje mfowethu lapha kwabukeli beZululand Studio Ezobuciko. Uyithule nje bekuzwa abantu. NjengomGqobha amagqobhane umxokozeliso intombi embili ephuza mfula namhlanje ethilena amazinyisha isifuthi uGqobha wami ngase ngithi mina oho hayi ezami lezo. Awu ngizwa kahle bakithi. Mhlawumbe mfethu umuntu uzoyibuza lapha ekhaya ukuthi kwakuthiwa uGqobha kugqojwane wakuza kugqojwane ngempela lisuka phela igama oqoqa abazali uGqobha. Hayi igama lensizwa lakheke ngegeme zakho. Lakheke ngegeme. Manje lezi ezami ithanda ukujula kodwa ngizothi nje sithi kuyifihlo besikashana bayizijula. Hayi ngizwa kahle. Mfethu asihlabele phambili. La emculweni kaMaskandi usungena nini khona? La emculweni kaMaskandi noma ngingakangeni ngithi shi ngoba ngibona ukuthi angakafiki leli zinge ngifuna ukufika kulo ingakho ngithi nje ngisafisa futhi ukuphokophela ukuthi ngiye phambili. Kodwa nje ukuqala emculweni kwaku 2009 uthanda nje umculo kodwa uqala nje kwami futhi ukudlala nje phambi kwabantu istage ngiqale ngo2015 ngidlala ngengoma ongasize ezami ezomunye ubhuti ke wangakithi oyecula esinikeze ngabafana bangokuba ukuthi nazi ingoma ngayiculela ngazi nathi ke sicule sacula sabona ukuthi ngaze ngabona ukuthi hey sewukaningi ngidlala lezi ingoma embili zalomuntu lo. Ngo2016 ngase ngayi Friday komunye umbhemo ngenze ezami ingoma iqondene nje nami. Ungayifihli impela lezi insizwa lezokhuluma ngazo ngoba lezi insizwa lezi zakunikeza ingoma zazo zathi dlala zakhulisa lento eyayikhona kuwena ngaphansi ayivusa yavuseleleka. So uma ukhuluma nje uyacknowledge mfuthu ngana mase ngibahla ngibeka ngesilungu kodwa nje uzisho ukuthi ikhona njengoba kusuke kuthiwa mubhala lapha na wosho ukuthi lento engibhalayo ngithathe kubani noma lento engidlala ngithathe kubani yabona. Na lezi insizwa lezi bethu ungayifihli uverse cha lezi insizwa lapha na ngithi mhlawumbe kwakuthiwa uXhobo yanginikeza ingoma yathi angidlala. Lensizwa le yakhona lapha ngakithi ke eDelida Ntoni emahlathini kwaSikhakhane
umkhari igama layo nje okubuhlungu ukuthi nje siyashiya emhlabeni. Awu sengathi umoya walala ngokuthula amadoda. Ngoba ngangidlala nomfana wakho omncane ke ungangami ke sigijima ngazi ingoma zakhe ke. Sayo lensizwe. Kwaya ngokuya ukuthi ke ngeke ukudlale ngengoma zomuntu nathi kumele sibonakala ukuthi kanti kupho kwethu mfowethu ngingakuvala ulimi nje ngakuphula ulimi ngangena emadevini kodwa ngifisa ukuthi lana ke sibuke lento le ukuthi wenziwe yena nithi ngoba umncane kangaka nakho siyabona futhi uyinsizwa futhi uyijongo nje right wenziwe yena uqo ungena ngamaskandi ingane umculo ubungengelela ikakhulukazi njengoba kukhona into yokuthi na ke umculo wamaskandi wabantu abangahlakaniphile wabantu abangafundile kodwa naqo ukuthi ungene kona mhlambe yini ngoba phela abanye bayasicamna kwangehle njengedlozi lokho kwangehle nje phezulu njengoba kwehla idlozi hayi kimi ngasho nje ngithi umculo wamaskandi wangena wajula kimi ngoba nothando lawo nginalo kakhulu futhi ingakho nje ngoba engomeni zami ngidlala ubhasi nje angaze ngufundise umuntu ubasket ngayithenga nje futhi nje ngonyaka ondlule ngoAugust ngithenga ngoba nje zonke ingoma ebasket ngidlala nje kulento isuku ethandeni kimi nesiginqo engifundisa ukhona umqapheli umfowami ngalo futhi isiginqo wena ukufunda isiginqo abanye bathi isiginqi abanye bathi isiginqi angazi ke noma umculi kufanele ukuthi isiginqi mungayena umculi uthi isiginqi ngoba phela ke ngizwa abanye bathi isiginqi abanye bathi isiginqi manje ngizengazi mfowethu wena kade ufunda isiginqi awulalanga emathuneni ngoba ngeke ngizokuthiwa yena ke mafuna ukufunda isiginqi South Africa kufanele le emathuneni ukuze ukwazi usifunda kahle isiginqi ubona athi igolele le ubethe kuyalala kabe sonke siyishaya phela ngoba mathuna agcwele umhlaba wonke awudashi sizakamthuni yathi ngakho kamthenga ngoba uyathenga ngabe sesiyafa idocument zalaba abafuna ukuhamba gama kusho insizwa laphana ungizipho kamkhulu mfowethu imubu umculi lana umculi kamaskandi okuyena mfethu engathi wakinspiration noma mhlawumbe umculo wabo wathi mawumbona wakunika intshisekelo ukuthi ube ngendlela kamaskandi mhlawumbe kulabo baculi abakhona noma bakudala noma mhlawumbe akekho esona khona insizwa ubhuti wangithinta lawa abakhumalo enquthu eRockville emadwaleni imfezi emnyama imfezi emnyama yakuthinta kakhulu ngiqala nje ukuthanda ngempela umaskandi ke nje ngulalele ngulandele ngiqale ngale yansizwa leya imfezi emnyama awusuka madoda bathi imfezi emnyama ukhiphise kude bathi unqeshe unqobe kayivutha amadoda zivuthwa airport laba siloko kuqinisa iminyaka ama-80s isicubu sancubela awusuka madoda awuyidonsa ingoma yansizwa le mfethu ngoba mawuthi uyayithandela insizwa le kufanele ngabe uyakwazi ukudlala ezinye zazi ingoma ushaye nje mfethu ukuze ngoba insizwa le icike elikhulu futhi njengamanje kuyasithokozisa ukuthi sibone kunabantu aba-inspirisha abantu besaphila okusho ukuthi bangama-legend aphilayo mfethu mabe kanjalo ngoba ukusho ukuthi umuntu inspirisha umculo osadlule emhlabeni noma mhlawumbe wakugqumezela umculo osadlule emhlabeni kodwa wena ukhuluma ngomculo ophilayo futhi osemncane usenamagayelo futhi usaqhubeka phambili okhulayo simbonayo njengama-South Africa awudonse nje mfethu noma yiphi ingoma yakhe mfethu oza ukuthi idonse nje ngizokendlalele noma ke noma yiphi nje noma ukahlelile hayi awumuntu bathi Gqobha insizwa yaphansi le mbangayiya ayisho kamnandi ke njengamanje idlala nje ingoma lapha na emfezi donsa mfethu awu madoda abantu bayezwana siyakhuluma awasho ngayikhumbula ngempela badipeze emnyama lapha nizobashala abafana ani ngasizwe nje sisho kanjalo nje tsa sowashaya labafana sowashaya abafana sowashaya labafana sowashaya abafana iyakenduna musuyibamba musuyivimba musuyibamba ngopondo ubashaya labafana nanduna yami awusuka madoda ibambe mfethu ngesikhathi ngifisa ukuthi lapho mfethu wesibuka ukuthi mhlambe iyiphi insizwa mfethu mhlambe ukuthi mangabe uhleli uwedwa noma ngabe kuthiwa iculi kumaskani kodwa usho mangathiwa ngiqala le insizwa le noma ngisebenzisana nale nkabi le ngashaya ulozo le ngoma noma ngashaya ihit kusho kanjalo lamanje yiphi insizwa nje ukuthi mawuyibuka nje uhleli uwedwa yabona mangathiwa ngihlanganiswa nale insizwa le noma kuthiwa ngicula le nkabi le ngavele ngishaya ulozo le ngoma baningi ngisafisa ukusebenzisana nabo abadala kunami ngisafuna futhi nokuthi nje ngicele ulwazi kubo ukaze kubona
njengomroza nje ofantama Wafakota, usuka amadoda Kokomo. leyansizwa leyana eyangibusisa belo baba lapho ali umfowanduzeni Gqobha. abantu engakujabulela kakhulu ukuthi nje Usebenzisane nabo awu madoda. Ayi ngizwa kahle mfowethu. Ikhona insizwa mfowethu wena ukuthi mangabe kulezi insizwa nje ezingangani noma mhlawumbe ezisakhula mfowethu ngamasikanje ngisho kanjalo ukuthi mawuyibona noma ngabe yangakini noma ngabe yakuphi cha insizwa lena ngifisa ukudlala emva kwa stage noma iyangithusa mangena stage njalo nje ngiba nokusaba ngiba novalo mayekade ngene stage. hayi cha ke nje ngakithi akakabikho ngempela ngimnqenayo angisho ukuthi ngiphosa inselelo ngalokho kodwa nje awusabe umuntu cha hayi ake ngibuze lapho mfowethu ngoba njoba sisemakhaya bafowethu uthola ukuthi lapha emakhaya abazali bethu noma abantu okuyibona bababhekeli bethu abayiboni lento leyo ekhona noma italent ekuyinto engathathi kubeke phezulu gcina thoda bakweseki noma bayiseki lento yenzayo kwabona bafuna ukuthi wenze mhlawumbe into ehamba ngokufunda kanti akusena umuntu ophumelela ngokufunda kodwa ke noma uyiciko sesikuqhumezela ukuthi funda phela ukhono bakho ikhono lakho liphelezo lemfundo yabona wena mfowethu kangakanani mhlawumbe support lapha ekhaya nangasemakhaya nasemphakathini nje wonke ke nje indlela abakusika ngayo mhlawumbe support uyibone noma ikhona noma abane ndaba nje nawe kwi-support ekhaya ngiyayithola kakhulu ngoba nje umkhulu laphana usigida ndaweni njengetele nje ugeqeza aphuma endlini athi uyena ongithengele zonke lezi zinto engithi manje ngisebenza ngazo ngomculo ngoba khona omunye umkhulu wami futhi nje oleda ngithoni yena ke ugxila kakhulu ngoba umfundisi aphinda beyinduna futhi endaweni ugxila kakhulu lezi zinto zenkolo kanti lo osigida ndaweni meza phela la umkhulu wakho futhi lona uncinci ngamdoli ijabulana nani mahlabathi ngasithola ihlakaniphi waziwa ke igama elithini emphakathini induna uncinci awusuka batakeza kahle ngizwa kahle kuhle futhi mangabe kunikeza support emakhaya ngoba uthola ukuthi samaciko noma singabantu abanobuciko emakhaya baseseki ngoba abayiboni lento bokuthi uzoyapi ngayo noma uzofika yapi ngayo yabo kuhle mabekuseka mfowethu abangiseka impela noma kubekwe khona lokho ukuthi hey wena shaya iginqi la ngesonto esontweni manje iginqi lesonto hlakane mfowethu sesizohamba njengamanje shaba isikhathi kodwa ngifisa ukuthi njengamanje kumuntu obukele lapha ekhaya umtshele ukuthi na ke mangathiwa mhlawumbe uyaqasha noma uyakubithi uzodlala emcimbini wakhe engalindela ini noma ungithembisa ini mhlawumbe kwabafisa nje ukuthi ngibe khona emcimbini yabo angiyabathembisa kakhulu ukuthi engikwenzayo akufani nokwamuntu uyihlukele nje ngihlukele impela ngoba ngingena istage hayi kuyacaca impela imidlalo esengiyidlalile akukho lapho kwathiwa khona ama ngingena impela banginika ugqozi nabantu ukuthi isho into engiyenzayo nje ikhona ngiyabona mfowethu insizwa lena njengamanje ngiyafisa ukuthi lana kumuntu osafisa ukuthi axhumane naye ngoba kunomuntu okubukayo la uqalayo ukubuka ofisa ukuxhumana nawe ofisa ukufinyelela kuwena mhlawumbe ukuxhumana natholakala mhlawumbe inamba yocingo mhlawumbe WhatsApp ungatshela nje ababukele emakhaya ukuthi cha umuntu ofisa ukuthi axhumane nami ke njengoba sifuna ukuqashwa nje usungangitholela kanjeni noma usungangithola la yabo enkundleni zokuxhumana ngikhona ku Facebook nguSimilo Thobelani Similo Thobelani Similo Thobelani awama sepasini lawo kusho ukuthi usasho Similo Thobelani bese bona wena yimi lo yimi nje futhi number 1 ngoba ngathi yimi ngedwa futhi phinde futhi kuzoba ku WhatsApp ngiyatholakala enambeni ethi 079 27 66673 ngiphinde 079 27 66673 But njengoba usho inamba njengamanje ngiyazi ukuthi amaciko amaningi mangabe edalwe inamba yayo noma eveza mhlawumbe iaccount yayo Facebook ayayibeka imbandela ukuthi le namba le ngicela ukuthi ungafoni sehlwile ngoba mhlawumbe uthathi wena mfethu usathile mhlawumbe noma usunayo umuntu othuma maqondana ngoba phela nezintombi ezothi mazikubuka la njengamanje zifisa ukuthi nake ziphinde zikushayele noma zikubhalele eboxini lakho usunayo amaqondana mfethu hayi umaqondana impela bengakamtholi bongakabunayo okusho ukuthi intombi isavulelekile ukuthi sangabhala nezinsizwa mawukuthi ikhona isangabhala ngaphela sezikhona nezinsizwa singakubaleli lokho eziphila ngale ndlela ephila ngayo singabhala zikubhalele nazo ba ukuthi mfethu hayi cha impela intombi ngangibhalela nezinsizwa eziqondile zikubhalele iqondile impela ngibhalele
kahle kanti ke lapha South Africa nami ngiyatholakala ku Facebook ngo-MC Sihle Myeza noma ke mhlawumbe usearch uMthembeni Myeza kuseyimina futhi leyo Facebook okanye ke lapha no Instagram uzongithola futhi khona ngoMthembeni Myeza nakuhlawumbe uzongithola ngalo lo gama lo Mthembeni waMyeza kanti YouTube ungasesha nje MC Sihle Myeza Ezobuciko uzobusukwazi ukuthi uyibukele ama-video amayathi siwenza la njengamanje mfethu ngicela ukhuphuke lapha esiginqile lapha sesivala njengamanje ukhuphuke nje sesivala sesihamba ukhuphuke nje ukhuphuke nje lapho mfethu ngithi angadlali iredo nje kodwa yena usho njengeredo nje awu madoda uyabona ukuthi udlala live njengoba silungisa wenzela ukuthi ubone ukuthi adlala iredo into edlala live into edlala nje live yenziwa bukhoma impela baba awusuka madoda mfowethu baba kodwa ikhumla awusho nje amagama akho okugcina mfowethu kumuntu obukela lapha ekhaya amagama akho nje ongawasho okugcina kumbukeli noma ke kubani ongafisa ukuthi kodwa amagama akho nje okugcina ongafisa ukuthi wadlulise mfowethu ngifisa nje ukubonga kuba kuzwane lapha emahlathini eDeltathoni laba wakhombisa kimi uba ubaba ngezinto zomculo ngoba okuningi bengiya khona ngimbukela khona engivumela ukuthi ngithinta into zakhe ngaphandle ukukhokhisa ngoba nayo nezinto kuyadlala lapha noba wena mfethu ne-studio nawe mfethu ne-studio nami lapha kuveze mfethu lokho ngoba zikhona insizwe ezifike la ekhaya zikhona ezazofika la ekhaya zikhona ezibukela njengamanje safisa ukuqala umculo kuveze mfethu ukuthi uma une-studio isitudio sakho sitholakala kanjani sitholakala kuphi mawufuna uku-accessa wenze njani mawufuna ukufinyelela e-studio wenza kanjani kuveze mfethu lokho yebo nginaso i-studio impela ngoba lezi ngoma lezi zami nje ezikhona ziphume khona lapha zenziwe mina ufisa nje ukuxhumana nami mayelana nalokho uyongishayela kuyo le number le kade ngibiza na ku-Facebook futhi engangithola elakho lokugcina kubabukeli mfethu emakhaya ngithi nje kubabukeli ngicela ukuthi ngoba umsebenzi wami khona usazophuma ngicela ukuthi nje i-support ikubona uqopho uzobe etholakala nje impela yonke indawo ngicela nje ukuthi lesi-support njengabaculi abasafika emculweni besiphe nathi ithuba besilalela awu nizwile-ke bakithi isho kamnandi lapha ninsizwa mfowethu ngicela ukhuphuke nje ngentambo laphana sesivala sesihamba beze abantu ukuthi ngempela nje ukubatshela ukuthi uqopho uzobe khona nje uzokhipha umsebenzi awudlali nabo njengamanje awu South Africa ke laphana silonguhle kakhulu sibonga kakhulu isikhathi sithe wasipha sona namhlanje sengiyahamba ke laphana nami ngiyintuko laseMayezeni mfowethu bangibiza ngosiphalapha sentombi mhlawumbe bisho khona eMayezeni uma soka yamsaba yamzontombi ziyamqompo wamnyeza ethi ukhuluma kahle ukhuluma njengerodo ubudukuduku uyaze leponza lenhlunga noma gilogilo ngimnyama kanjena nje ngamqwendiye kodwa ngifuna ukukhuluma umfundle ngaphuka nje kanti ukeke ejikela shobe ngidlaswa kanti ukudlunini sasiphuma kanje South Africa lapha nje siyathokoza lapha emakhaya Lena Gqobha uzoshaya wemabhungu angabithi kiyani njalo lena Gqobha uzoshaya zinsizwa zangabithi kiyani njalo lena Gqobha uzoshaya kiyani njalo lena Gqobha uzoshaya nani izintombi zangabithi yayamqashiye akenqashiye nani izintombi zangakithi yayamqashiye akenqashiye wemabhungu angakithi kiyani njalo